Ubungafunga uThus Java impela lona umdlalo webhola elikhokhelwayo nongasithola iskimu kubafana bafana ubedlala ingcwenga yebhola. Nakuba zike zathi ukulicinga ibhola eze hip hop kodwa izona eziliqabulise inethi igoli lishaya ngoBig Zulu naye omuhle impela kwelika noBhutshuzwayo. Ziye khefini zisuthi induke kaMaskandi kanti abadlali bamabhinca bebethembisa ukuthi uma nje kubuya ekhefini iyakhala induku koSkinny Jean. No, ngeke kuze kulunge kakhulu mfowethu. Ngeke kuze kulunge impela sidliwe uSkinny Jean singabantu bogodo. Kuzolunga mfowethu. Size kulungisa lakho khona amaduzane nje. Ngapha ebhentshini bebonakala ngisho ebusweni abalandeli bekaMaskandi ukuthi ingebhe idlala ngabo. Omunye wabadlali behip hop aka akazange sabuya ngesombe sesibili ngoba uthe ukugejana nomqeqeshi kwathiwa phandle ndoda. I don't know, me and the coach we've had a fallout, you know. We'll see what happens. Eze hip hop bezeneme ngehalf time zithi zikwazela ibhece nje koMaskandi. Abalandeli bebengakalahli ithemba kodwa bekhale kakhulu ngenxa izivele ethuba eyekwe ngukhuba. Ubetholwe ngeqoma ke uMakatazi idudla ukuthi uzowaphendula amatafula. Kuhambe kwahamba kwabonakala ukuthi cha abajimile labadlali njengoba abanye bese ginqika bona otshanini kunebhola. Nasebhentshini beyilokhu ibagqugquzela ngengoma kaMaskandi ibanika umdlandla. Ubumnandi kakhulu wehlukile lo mdlalo njengoba kugcine kungena nomdlalo wesifazane uShoma Jozi obebonakala elalela ngisho imiyalelo evela kumqeqeshi. Ngathi bazwileka abaculi bakaMaskandi njengoba bagcine bebuya ibhola labekwe emlotheni ukuze kuhlukane inhloko nesiqhandi ekutheni ubani inkunzi phakathi kwalezi insizwa. uBig Zulu nguyena ozizwa amandla kuqala ugaxe intanjeni waphambana nebhola uNozinti. Kube sekulandela uMakatazi idudla obengesinye sezethenjwa wakha amabhilidi kwavuka insolo zokuthi uthengiwe kwazise phela uke wawucula umculo wehip hop akuwe wehlulele wena ke embukeli. iHip hop ivele yawaqeda nyama Themba amabhinca yazonda inkaba. Umculo kaMaskandi uthi noma bedliwe kodwa ke basazobuya wabonga nokukhamba kahle komdlalo. Sidliwe lezi Maskandi kodwa sethemba ukuthi next time sizowina bafowethu. Ngiyabonga kakhulu ukuthi namhlanje siphike yonke into ibe impumelelo. Ngiyabonga kakhulu bonke abantu emakhaya basithokozelile kakhulu into esihlelile. Iyaqhubeka ke asazi ngoba ngokuzayo sizofuna ogqomu sizofuna gospel. Nakuba ibisikhalile induku emabhinceni kodwa ke ayiduduze ngokubhixla ingoma. NginguCalvin Dludla wezindaba zeSABC ngibika ngisesentini eGoli.